Isolezo lwela umfula ugcwele laphana kunodaba olubhalwe uCharles Khuzwayo umnguni ulibhale nge-29 March 2025 uthi uLimit usengumakhonya kumaskandi. Isihloko Take Your Time, umculi Limit, uhlobo umaskandi, umhlaziyi Charles Khuzwayo. Ifunde kanje le ndaba. uLimit nalo ungomunye wabaculi abafike kwezakala kulomculo. Umculi lo okukhulunyelwa ingoma kubahleli bemicimbi nakubasakazi. Akanaminyaka emingaki ekule ndima kodwa usedumise okumfazi odlisayo. Ubufakazi balokho kuhlala kwakhe phambili emqhudelaneni weQuantum kwi-Mother of All Maskandi Festival. Abuka esemancane amathuba okuthi aficwe njengoba esecela ku-100,000 wamavoti asewatholile kulo mncintiswano. Kule album uLimit uhlanyisa izihlwele ngengoma eshisa bhe esihloko esithi Awuhlabe Kabili. Ku-YouTube leli culo selidlale ngaphezu kuka-3.3 million. Akusiyo kuphela le ngoma echaza abaningi. Kukhona ethi Kulate nayo seyidlalwe amahlandla angaphezu ka-1.6 million. Akusiyo neze into encane leyo kumculi kamaskandi, ikakhulukazi ofikayo. Kuleli cwecwe ubophele uMagumede engomeni ethi Emhlangeni noMlabalaba, engomeni ethi Njengesitimela. Ezinye izingoma ezehla isiphundi ngezithi Ngisuke Ngimusho ebengithi Uyicole Nkosi yamagcokama, Umlingo, Amagusha, Mihlanya ngempela, Kufa Ulixuke, Hamba Uyobona, Sebeyayidla, Isiyalawulana, Uchitha Ngawe Isizungu, Inhliziyo Yami, ne-Take Your Time. Ukhumbule ukuthi ngonyaka owedlule beshisa engabaselwe ngengoma ethi Ufuseke Ufuseke. Uma uzifela ngomculi omnandi nonezingoma zehawu kuzofanele uzitholele leli cwecwe, kubeka uCharles Khuzwayo. So ifunda kanjalo-ke indaba laphana-ke kuyisolezo ebhalwe nge-29 sika-March 2025. Siphinde sikhumbuleke ukuthi-ke uLimit wakhipha isingle nge-21 sika-March 2025. Leyo single leyo isihleli kuma-trending songs as number 1. Iqhwakela ihleli ngama-views awu-976,890 lapha ku-YouTube ngesikhathi ngenza le video. Uma uyayi-check uzothola sekunomehluko. Isisela kancane elithi phahla elihlanganisa imillion. Wafika wayiperforma futhi le ngoma nakhona laphana eCarnival City emcimbini kaKhuzani wokucelebrate i-15 years of Blue Nation esendimeni kamaskandi umfokaMpungose. Ilapho-ke afika ahlanganisa khona ihlwele ngawo amanoni amnandi ayihamba nenkosi phakathi. Waperforma futhi uyadlala estage uLimit. Kungesikhona ukuthi laphana usike eyogcina icala. So besifuna nje ukubheka-ke lolo daba lolo alibhalwe kuyisolezo, bhalwe kuye uCharles Khuzwayo, kanye-ke nanokuthi-ke ingoma yakhe isikuphi lena ethi Uvume Kanjani. Okuningi-ke sesiyokuveza ngokuzayo, sesonixoxela nezinye iy'ndaba. Siyathemba abantu bazoyi-enjoya ivideo, abantu besalahle bebe nobusuku obuhle.